Angibonge waphathi bohlelo niliphathe kahle kakhulu. Ngibonge inkokheli zonke ngeke ngishone phansi ngiqale phansi ngamunye ngoba sesibizwe sabizwa. Ngibonge ithina sonke nje silapha ubuningi bethu ukuthi sikwazile ukuba sibe khona namhlanje kulomdlalo obumuhle kakhulu namhlanje. Mina ngibadlule bonke ngishaye 3. Angibonge inhle lento eyenzekile. Ngijabulile ukuthi abaphathi bethu lapho bekhuluma abaxuba nalensizwe benikezwe ukuthi ayisiphathe. Sengikhohlwe ukuthi abantu abanjengani ukuthi babe bezothiwa yini umuntu uzobe esiphethe into okuzana sonke isikhathi uzoqala uzobe sekuthiwa yini program director. Yes. Kodwa ngizwile ukuthi wey babo ukasekufikile. Angibonge kakhulu le party yethu umkhonto wesizwe party is the youngest wonke lapha eSouth Africa, kodwa ibona futhi ingqwele. Sasuke saqeda sathi nya baba nomona igebengu amasela antshontsha amavoti ethu namanje sabalandela impela bachitha isikhathi ngoba bafuni ukuthi lithethwe icala ngoba lizobalahla. Bazama ukubambezela nje beshona ngapha nangapha. Akubuzwa-ke uma kuphela iminyaka le emithathu esele ukuthi yithi forever. Ukutshela ungayibuzanga ngani ngoba umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe awuyona into encane, akuyona igama lenhlangano efana nalezi ezinye eyithandwa abantu kakhulu. Onke amagama lawa angathisho akuyona igama lenhlangano efana nalezi ezinye eyithandwa abantu kakhulu. Onke amagama lawa angathisho le yabona le iyakhuluma. Uma nje uthe umkhonto wesizwe uhlazimula ikhanda impela ubona base kufike nabadala-ke manje sebenathi. Umnandi umhlala sihlangane njengoba sihlangene nje, singabe abantu esibonana nje noma ngoba mhlawumbe kukhona lapho siyovota khona whatever. Sihlale nje kanje sijabule kube mnandi kube nje. Sazane, sithembane, siqoqe nabanye abantu abangekafiki beze bazi ukuthi kumnandi la. Uyabuzwa sihamba nabadala uma uyisigebengu uyobonakala ngokushesha nje usubhimba uma uthi uyahamba. Bathi abanye beyale wena ubuyale uzuwe phansi bhu uvuke phansi usubiza izinto ey'ningi esingazazi ukuthi uyithathaphi. Umnandi kuba umkhonto wesizwe party. Uyabona abantu base-South Africa sesithathile sashintsha konke. Ngitshela impela bayonibonga forever
ukuthi waba khona inhlangano Umkhonto Wesizwe yabantu bakithi abamnyama eyasiza ukuthi kuphelele inkululeko saphila yonke into yethu yaba into yethu. Kuyenzeka kube khona abangaqashesha ukuyibona indlela vele ke abantu ngesikhathi ababona ngokufanayo. Thina nje kufanele basilunge sibafundise sazi ukuthi yithi abanikazi bezwe asibanga namuntu sifuna nje into yethu kuphela iphelele sizenzele konke sikuthandayo. Lo mdlalo ke sibe nawo namhlanje usungulwe insizwa ezibizwa ngokuthi unegama sengikhohle kuthiwa obani do or die. Do or die. Lezi insizwa insizwa iqotho siqotho insizwa ifani kuthiwa ngesikhathi amadoda afana nentshebe kuphela abangena ntshebe ke benzima ukuthi uzobathi insizwa lezi insizwa ezinomlando omude ngenkathi kusekudala abantu bengakafani abanamhlanje bahlakaniphile imali wabo zakhetha ukumukela isimemezelo esanikezwe abaholi bombutho wethu ANC ngemva kokuba i-ANC ngoba yayi nabaholi nabalandeli abakhaliphile abahloniphayo abelungu babona ukuthi indlela eyenza ngayo bazophuceka umbuso wababanawo base bevala umlomo ngamanye amagama bashaya umthetho owathi ANC ayisavunyelwe ukuthi ibe khona ikhulume ithini oyotholakala nje ANC uzoboshwa. Lokho kwenza ukuthi abaholi bahlale phansi bathi uma kunje sizokwenza njani ngoba njengoba kade senza konke nje sitshena abantu ukuthi kunjani njalo njalo sesivaliwe manje sizokwenza kanjani kwakhona inkulumo enkulu kabi yabantu ngalo nkathi sasiyintsha thina sibancane singathi ukuthele sifa sifuna inkululeko manje angithi ukujula kwethu ngokucabanga kwakusekufishane kodwa thina sicabanga ukuthi hey mobona umuntu emdala sihamba kancane ubona useyisilimo ngoba usagijima kakhulu sathi hey ayilwe kulindweni manje asazi nokuphatha nje isibhamu esisodwa ngalokhathi kodwa zabulewe abaholi bayithulela nje bahlala phansi bexoxa ukuthi sizokwenza njani uma kunje bathula impela into abayenza kuphela bamemezela ukuthi ANC ayizokuvuma ukuthi ivala umlomo kodwa izo-operator ngaphansi komhlaba underground sizolwa ngeke sishintshe ukuthi sibe enye into. Isizathu salokho ukuthi sase sifundile kwabanye abafowethu asakhelene nabo abakumbutho babethole ukuba nayo kuthiwa yini nodlozi ukuthi bayibona nje bafune nabo kulwa bayoqamba iphathi yabo ngale komfula
abelungu ababelapho bathi bayadanga laba bababhene iphathi yabo bashintsha bafake elinye igama baqhubeka baphinde futhi bababhena nakulesibili. Lokho kwaba isifundo-ke kithina lapha eSouth Africa ngoba sathi ushabadala asikho isidingo sokuthi okubhekene ANC nje sesofuna elinye igama no, ngoba bazokwenza lokho abakwenze eRhodesia. Thina soshona phansi komhlaba sizosebenza kodwa sesicashile. Kwakhulunywa-ke ndawo zonke ukuthi sizokwenza njani uma kunje, ngoba phela nakhu abelungu sebethe nanku umthetho awunalo ilungelo lokuba u-ANC uzoboshwa. Ukhona insizwa ey'mbili-ke ezingasekho manje kodwa zabona lokhulu ezayihlakaniphe kakhulu, ubaba uSisulu nobaba uMandela, ababe insizwa zajoyina sencane ziku-Youth League. Okwathi amabhunu uma ethi aqedile ngathi uma ngoba kade kungamangisi ekubona ephethe uhulumeni, amabhunu-ke ayisethatha isinqumo sokuthi abazale kakhulu bandise ivoti labo nangempela bawini. Kodwa kwakungumphunyaka lo banukhumbula 48 awuzobe ngiyabonga ibhunu elalihola amabhunu ngalowo nkathi sengathi kwakungela selokhuzeni Greater msazi kahle lathi selikhuluma libonga ukuthi bawini lababuza umbuzo ukuthi limi kanje lathi nimphe kwane la isho ngesibhunu nangisazi isibhunu kubani usazi kahle kona ya vast and awuzwa ngeke imiphi la amabhunu ayekhona ehleli kanje athi hayi umphezu kwento umphezu kwelokhuzana athi no, bahluleka kuyi-answer question wese batshela ukuthi la ngimphezu kwekhanda lekatafana washo njalo ejabulela ukuthi bawinile. Wathi kusukela manje lento yamangisi emithetho ethambile ngisayingeni so shayimthetho serious so bafake ekhoneni ushiphu uyakulandela lo kusho ukuthi no 1949 i-Youth League i-Youth Bapi Badele i-Youth League yayikhona ngaleso sikhathi yayizoba ne-conference yayo yadecide ukuthi kuleya nkomfa ifuna ukuphendula leli bhunu elithe bazodlala ngathi ngoba bathi ngeke kwenzeke lokho. Base bebhala umqulwana okhuluma ngokuthi uma laba amabhunu esiphethe kanje thina sizokwenza konke sinakho, sizoprotesta, zovimba, sizokwenza konke nje siqhubekele phambili. Boze bathi shu sifuna thina izwe lethu njengoba linje, kusho intsha yasithi ukuthi uma sihluleke konke lokho right ofuna ukuba sithathe ikhali silwe izwe lethu.
ngalonyaka bokade ngikhuluma abathatha isinqumo ngayo yonke into esiyenzayo uma sisazi ukuthi senzani ithintana nenye ayikho nje evele qhamuka ngoba babeyingane beyintsha ye-ANC kwaseke kufanele ukuthi bathathe le document abasebenzile bayinikezela ku-motherboard niyezwa nje ayikho into abayenza bathi ngoba sesenze nje ithile manje sesizoyenza lento kuze bese kugcineni no babazi ukuthi bayizingane sika-motherboard kodwa inhlakanipho yabo mabayizame nabo ukuthi bayise lapha ukuthi nakho sikucabangayo sebeyoza ukuthi abadala bathini kwakuzoba khona inkonzo ye-ANC elandelayo sebebanikile i-document eyade sibizwa ngokuthi yabona kuthiwa inkosi yami leyo document wanikhumbula sorry program of action thank you kusho ukuthi bathatha isinqumo sokuthi kusukela manje sizolwa uma kufiwa ngeke sidelelwe amabhuku njengoba ayibadelelile edelela ngendle emnyama i-ANC yayemukela ngezandla zombili yabancoma ukuthi hayi ke yabo intsha yabo ayishongo ukuthi intsha kuzoba into yethu le yayinikeza motherboard I'm emphasizing for you to let it guys. Ile yaletha umcabango ojulile youth. Owathi mofika kwabadala bathi awu ngiyabona kufanele ukuthi uma umfana ufika uphethe inyamazana ephehlene behlele likhumbulela inyama lingenadawo tabantana ngwazo ngenza umuntu kwenziwa njalo ngafana namantombazane ngoba siyeza isikhathi sokuthi uma usuku ku-motherboard ube ku-motherboard usuwenza izinto ke ey'bukwayo laphaya uyafunda uyabona wenza amaphutha uwavume phela into efunde kakhulu manje noma yenza imistake nje bakutshela ukubhukile lokhu akwazi lutho nithina sithi but it is important ukuyibuka lento sibuke bese siyakwazi ukusiza abantu ngoba ngemva kwalokho i-ANC yashintsha yenza ukuhlasela ongazange ukubone lokhu-ke ababekushilo ukuthi bazokwenza yabashisa more ngokuthi inkululeko iyafuneka manje not kusasa ngemva kwalokho sekwenzeke konke sekuthiwa i-ANC yavalwa kumlomo manje ayisenzi ukwenza lutho abantu abadala abaholi bathi ngeke senze ukwenziwa abanye abantu ukuthi sithi sokwenza enye inhlangano solwa ngale kuze kwesekugcineni kodwa izongena phansi komhlaba ngemva kwalokho njengoba kwenzeka lokho abaholi bangaleyo nkathi bahlele phansi ukuthi sizokwenza njani makunje kwasuka lamakhehla amabili abaye kwi-youth yezwa njalo youth sebekhulile manje
ababekwe youth uTata uSisulu noTata Mandela bebo babili bakhumbula ukuthi yithi sakha le document. Le document esayakha ithi ekugcineni uma sekufike ekugcineni amabhuneza lento ayenzayo okufanele ukuthi sithathe ikhali sini. But isinqumo sethu sasithatha leso. It is a very important decision that was taken at a particular point to change indlela esasizolo ngayo for the first time from peaceful to real war. Lezi insizwa zombili zathi mayixoxa but angisho futhi ukuthi phakathi kwazo zombili wayesenior ubani konje Sisulu. But I bongo motambo labana ba recruit wa we by the way into the organization. Ngiyakhumbula ngoba umandi uthatha ukuhlekisa ukuthi ngamzukela ufike eGoli esukela emakhaya wamangale bona uSisulu ebhala ngomshini le mshini yabhala iqoqo emanga ukuthi ubhala kanjani uthinta la kuphumela le ephumela le makhaya. Into ebalulekile ukuthi uma sithi silwela inkululeko yokubuyisa izwe lethu forever ngoba lapho nje half kufanele ukuthi sizinekezele sazi ukuthi into serious la lonto encane into serious abangekho serious babona ngokukhasha khona umunye kade simthatha sithi simenza umuntu bavubulwa bamangenyanga kade sihlezi naye sikhuluma ngokuthi siwanciphisa kanjani lama-political parties amaningi ngoba yiwo lawo wenza ukuthi singakwazi ukuthola i-majority ngoba belungu basihlakaza. Awe khuluma impela ukuthi yebo sishaya isingisi lomfu mayikhuluma ngalowo wayeseganga asidlalile noma ngabe sikwazi sikuthemba sikuthanda mawubheka sibeke endaweni yakho asinasika sokudlala imbimbi akudlala ibhola mase sithi endoda wahlala umuntu sezothi uzosibona hamba ngikhuluma nabona amakhosi abona bezithi nabanye ukuthi ayifuneki yini inhlangano na nawu bezeshintsha angithi wayezobugebengu sekuxoxa ngelinye ilanga namhlanje ehamba nje kanti ezi zinto zonke ezirongo ehamba ekhohlisa abantu kodwa ngimtshela ngasho futhi ngoba lusukela ekhaya hambe batshela ukuthi imlo baphatha besu manje akakwazi ukuphatha usephatha bona laba abangekho abantu izolo enye ingane ngixoxela ukuthi laba bebethatha umoya bethi bahamba nalensizwa babuye ngesidumbu bathi yona babuye ekhaya ithi nenze kahle ngoba kufuneki umkhonkodwa into lapha ngeke ibize ngegama nabu usufuna ukuphendula ubuyenzelana ngokuye ikonkothela nje Nkosi yami wena hamba nje uye lapho yakhona isukuthi abafuneka abantu abanjalo ngoba uma singabantu abamnyama sihlushwa babambezela inkululeko yethu bayabambezela literally uyabona ke uma lamakhesha amabili ekhuluma ethi no, the time has come for us
to fight. Bayayisabela. Bavala umbutho wethu sithe ufuna inkululeko ngokuthula. Bona benza into abayithandayo. Isikhathi esifikile lesi bakhuluma kubabili. Kuleya last point of the document lokuthi will have to take about. Base bevumelana ukuthi emhlanganweni esihlangana underground ANC bafuna ukukhuluma ukuthi isikhathi esifikile asideclare ishiphi manje. Bafike bayisho lento kanzima bebatshela ukuthi isikhathi esifikile ayikho le. Ngaleyo nkathi thina sasibasha singekho kulento sibiza thina lento enkulu esiphethe High Command. Laleyo nkathi siyasebenza sila eThekwini singathukuthele sifu ukuthi abaholi amagwala yini bethule nje athule nje kwenzenjani sabona ukuthi abenzi lutho sahlangana siyintsha ilalele nje siyintsha ukuthi ngoba bayesaba ukhona ababefundile lapha phakathi kwethu bethi no khuluma ngelokhuzana yaseChina yaba kanjani eAfrika yaphuma kakhulu ngase-East kodwa kwakuliphulelizwe Mauma safunda ukuthi basebenza kanjani khona into babezisho angithi asikaze sesilwe ukuthi lapha eThekwini khona lapha eThekwini eMtateni lapho kuphuma khona ulwandle kwakunesikebhe esincane nje sisishona ngalowo mbulungu lo ebese kuthi makuyi weekend sithathe sisiya kwi-public siya elokhuzeni ukodla sihlala phansi sibona nje kanti siyohlala phansi siyaphuma ukuthi siqala kanjani ngoba abaholi bayesaba bamagwala ithike lapho intsha futhi sihlale ngale sishaya sibuye lapha sibahle singathi asenzanga lutho eduze kwale ndawo enopetrol ngale mawukhuphuka yale kwakungekho umzi lapha sihambe makusemini siyohlala olwandle sibheke olwandle sishaya indawo siyayiqala impi manje siyoyiqala kanjani sathi ngoba lapha eThekwini phakathi kuka-West Street no-Smith Street abelungu bodwa ubezadulu lapho kuyalokhuza ngapha khona bomdala sathathi sinqumo uzothenga ucelemba sizoba ngenxa kumgqibelo wena uthenga soba ngenxa sibaqede savumela kunabafana banenkani khona omunye wasesitenge lo indawo lesibizwa ngegama lakhe wayengakhulumi ngokumuntu phansi omkhumbula abanye ukizela saplana kahle saqeda sathi nya sathi soyisusi manje sokufanele sibeke imali ukuthenga ucelela soba ngenxa nje ukuthi ngale nkathi kwisiphithi thina ke ngosezenza abaholi sothi nyamalala sishone ehlathini siyithaqalile sasesithi ngoba sasihlonipha intshilalelo esasibashonipha abantu abadala njengoba uzwe sasalandela labadala sathi uyabona ke akufuneki siqale at least bengazi abaholi bethu la eThekwini kufanele siyobatshela useyiqala thina wathunyelwa insizwa ezimbalwa phakathi kwazo kukhona uGezanga izangani wayevela kukhuluma sengathi twehle kuthini mase sithi siyabona ke manje iyasuka madoda sesiyalungisa nasemakhaya
subona ngibuka ngiyagcina leli khaya ngoba ngihlathi asazi nix asikaze sitrene nango matches kodwa sithembe icele ngokusiyawazi uyabheka ebese kuthi ngelanga lapho sicela ukubona omunye comrade wasemnambithi kodwa wayemholi wabasebenzi emholi futhi kade emholi we-ANC sizwa nje enamandla badecide ukungasilindi bayabaningi bashiya yena yedwa kuphela babefika lapha abafana bakithi bazothula indaba manje ukizenga because bayihlupha akasasho ukuthi plan yethu thini ukuthi awuzoxoxela bakuthi ayisusi angithi ocela ngasithi sizobathenga bathoxela ngasithi bathenge yiwo belingaka siyayifaka hey wabatshena lo baba baphuma bemayoywana njengenja elalelayo esebatshenile ukuthi niyabheda lapho emakhandeni ukona-ke funa ukubulala abantu sasokulala ngempela ngoba sasokencinqwaba belu sasokencanesisa ingane yonke into saqonda sathi ngqo hey manje sikhiseni kusuke ngizelani lo uthi abantu batshenjana manje silathi insizwa yenenkanje inomsa ngane ngathi kwenzeka lokho thina sazi ukuthi abaholi bangaphezulu kwelikhulu bakhuluma indaba ukuthi impi iqala nini lokho kwangempela. In the first meeting of the National Executive Committee uSulu wayaqhubela izinsizwa ezincane kancane kunaye wathi uMadibadiba wena uzoyihola bayibeka indaba ukuthi isikhathi sifikile wathi mayiqeda umuntu waphakamisa isandla kuqala omunye wayazi ukuthi yena nkosi yepolitiki lakwa-ANC elinye ikhehle ngokuthi ubani konje ubani ukhumbulayo ubani Gwala Mthanda ugwala fanele umthande ngoba nakho enisiso bani Chief Albert no bayikhona kodwa yena wayepresident ngaloo nkathi no not OR not Mapiti ukhona wayeleader yama-communist futhi Mapiti sesimshile ubani Moses Kotana awuzwa lento nkulu Moses Kotana uma ephendula labafana ababili bayengabafana ngalokhathi babahlakaza bayimpuphu ethi nithini nifuna ukubulalisa abantu baphuma benyobozela masuphela umhlangano benyobozela mabefika labahlala khona wathi uSulu Dima senze mistake lalele kahle bani nanibasha senze mistake ngoba babemazi ulokhuzana uKotane was the best of the politicians trained thoroughly uma engakakhulumi
umongameli ngalonkathi uLthuli wayengade ufuna ukuzwa ukuthi uthini iGodane. Ngoba uGodane was the best politically ongeke umthinte. At that point he felt these young people bafuna ukubulalisa abantu. Uthi ke uSulu senze mistake ngabe siye kule ndoda kuqala sayetshela izwe kahle ngoba ayikwazi ukungavumelani nathi because we are correct. Lapha ya le ndaba ibekwe usheshiso. So ngicela Madiba ucele ukuthi niyophuza itiye naye lapha emzini wakhe eGoli. Umhlalele phansi umchaze kahle uzovuma uzozwa kahle. Akezwanga kahle because ngiyamazi uyalalela. Udiba wayenza ithuba ukuthi wacela bathi woza mfana. Bahlala naye wamqalela phansi kahle. Balalela wabuza imibuzo walalela. Ekugcineni wathi Diba ngikuzwa kahle manje. Lento kuyikhuluma lebe ngihlasela lapha i-correct. Ngiyafisa ukuthi wena ke nomfowenu lo kule meeting ezayo e-NEC raise the matter again so we discuss it kabusha. Uyayizwa politics ne majority ne clarity. Yomuntu onga-agwisha ngoba ufuna uku-agwisha nje abonise ukuthi uhlakaniphile. O-agwisha because he has seen ukuthi ngempela this is correct. And indeed in the following meeting the matter came back. Into yamangaza abantu yamangaza uLthuli because the first to defend it was now Moses Kotane. Lo was the first to destroy ilokuzana indaba ebiletho. Yaxoxa isikhathi eside. And what is interesting, ngoba ibalulekile ukuthi siyazi into enjengale. Abanye bethu namhlanje uma bene view abafuna ukulalela abanye abantu. Bafuna ukuhamba phambili noma ngabe iyabheda lento. Lapho kwabantu balalela nayo abanikezana isineke ngokuchazelana. Wathi mase isixoxo, and I must also say babehlukene phakathi. Omunye walabo bantu wayebalulekile ngalonkathi Chief Luthuli wayekulaba abaphikisana. Yaxoxwa bajuluka abantu kwamnyama kwabo because they bazinikeza ithuba to discuss and understand one another. Babengaphikisani ngoba omunye ufuna ubona uhlakaniphile. They were trying to find a solution. How do we move forward? As they were discussing at the end, they all agreed as an ANC, yes, we needed to take the armed struggle. Uma sekwenzeke kanjalo, sebenzelo uthi sebexoxa baqeda bathi nya ngoba phela i-ANC i-underground asikwazi manje ukusebenzisa igama layo. Sizothini bakwethu? Le party yethu noma le organization yethu siyakhayo manje sizothi igama layo yini? Ngoba sikwazi ukuthi sithi ANC. Yenzeka lento ngemva kokuba uthe uma sebevumelene bathi ngoba sine alliance asikwazi kuvele besithi ke sesithathele isinqumo. Asibizeni i-alliance sizoyitshena siyiconvince na ukuthi the time has come. Ngaleyo nkathi
i-ANC yayilida i-alliance inabantu ngoba kwakukhona i-apartheid. Mawungena umuntu omnyama wawungeke ube yilungu le-ANC. So kwakukhona ubani ukukhumbula le-organization obani ungangisiza wena ubuka sekupheli South African Indian Congress eyayinambono efana neyethu kodwa ngenxa ye-apartheid sasingekho ndawonye. Kukhona i-Colored People's Congress nabo babeni kwindawo yabo. Kukhona i-Congress of Democrats abelungu-ke lapho oJoslovo nabanye. Kwase kuba khona ilene yayikhona no, Communist Party was banned by that time. SACTU, which was part of the alliance. Baba Biz bazoyithola kubinda. Now ngifuna nje ukusho lento ngoba kufanele ukuthi sifundele bandla lenkosi. Ngenkathi kuthiwa sikuyohlangana ne-alliance, amanye ama-comrade within laba sebevume yonke into bacela ukuthi bathi singacela ukuthi mase kukhona i-alliance isiqala lapho ebesiqale khona besiyiphikise lento na. Kwathiwa yenzani manifuna. Yahlangana umhlangano wathatha usuku bonke ixoxe ndaba. At the end they all agreed yes, the time has come. Convinced because bayikhulumile lento bangena wonke amakhona to understand what are the dangers, what are the successes, blah blah blah. Yabona ke thina njengamanje uma sihlele kanje emhlanganweni sifuna uhamba khona manje singakaxoxi lutho ngoba we believe we know it all. That's a problem. Wathi masiphelile indaba sokuthiwa okay igama ke ulithuleke owaxoxa indaba yabantu abamnyama ukuthi baphila kanjani. Eyinelisa lapho kuluka khona. Wathi usibona nje thina abantu abamnyama isikhali sethu esinaso umkhonto. Wathi sinendlela esilwa ngayo uma silwa nomuntu kulabantu ababili balwa ngeinduku not ngomkhonto. Uma belwela ukulwa nje ukuthi bahlulane. Kodwa uma sekuyimpi uthatha umkhonto. Walinganisa ukuthi uma kulabantu ngokwesizulu nanendlela abantu abamnyama benza ngayo uma umunye sehlulwa unendlela ayasho ngayo akasho ukuthi ungehlulile. Uyathi kuthiwa nkonzo maluju noma khumu. Uma esho njalo lo oshaya umunye kufanele ukuthi ahambe. Uma engase athi uyaqhubeka bazomnqanda abanye. Uma iqhubeka bazomshaya. Uyahlonishwa. Wathi uma lo waya elandela lo mhlawumbe siyamkhokhobela ngomfuna ukumshaya impela lo afike ekhaya la. Uma esesenyanga ethi uzolo yini into esuke sisele eyisikhali la umkhonto ohlala phezulu osebenzisa ngokulwiphi. Wathi ofana uthatha umkhonto wakho uphuma ungabusamshaya ukwazi. Wathi mina ngokubuka kwami kulesigaba esifike kusona lapho khona abelungu
besiphuca umbuso wethu bathi asenze njani kusho ukuthi okufanele sibe uma sizolwa ke sesothatha lo mkhonto akusewona umkhonto womuntu nje sekumkhonto wesizwe sethe simnyama lo mkhonto uphuma lapho noma ngabe siyathanda sithanda asuqambanga nje ngoba sisithanda umkhonto sahamba edepsini zabadala abathi uma senixakekile kufanele nithathe umkhonto nini waqanjwa umkhonto kwathiwa umkhonto wesizwe okwakufanele manje uthathe ikhaya ulwe ukhululizwe lakithi angazi noma nayibona le ndaba ngiyakhumbula ukuthi ibhulu lathini yebo intsha yathini yini ayisegcineni obani manje laba bakhulumayo motherboard kulapho kwashintsha khona isimo besingakwazi-ke ukuthi sizothi ngoba manje siyabona ukuthi inhlupheko iningi bese sifuna enye into abadala basitshela ukuthi umkhonto is a solution to solve our problems esingeke senze ukuthi ibalulekile ukuthi siyibambe kanje lento ngoba akuyona into yokudlala lesikolo akuyona into yokwenza nje ngoba kwenziwa akuyona into ukuthi sibe nomhawu noma sifuna ukuba ngcono kunabanye into yethu sonke le umkhonto wesizwe ukukhulula umuntu omnyama yabona ungasubala abantu abamnyama bafa since the coming of the people ababesenzile bazenza zona into ongayikwafuna ukuyilalela. It is very necessary for us to liberate ourselves. Akekho umuntu ofika noma bangakhuluma luphulile akekho umuntu oyofika yithi esezikhipha kuba buhlungu ke uma sisonke sihlangene kanje phinde sixabane sodwa. Ngamanye amagama isho lonto ukuthi ukujula okufuna kwethu ngomkhonto wesizwe akulingani, okunye kuyisicelenyana okunye kuhafu mhlawumbe, kodwa bakhona ke nabokugcwalisenya abangakutshela ukuba silindele ukufa manje kunokuphila. Uma kunjalo kusho ukuthi ngamanye amagama uyazinikela ukuthi for abantu bakithi I'm prepared to die to liberate abantu bakithi asebahlupheka ukuhlupheka. Ngoba noma ungahlala uphila isikhathi eside ubusa awuzozi lutho. Sithi ke kungcono ukufa ufele khona kukhona nawe kwenzile. Ngamanye amagama ucabanga ukuthi ufanele ukuthi ujule kunendlela okuyiyo, ujule kushone phansi. Sasenza nalofana uma kuthi umkhonto umenyezelo kuthi umkhonto wesizwe usumile wona uzobamba. Sasambe sifuna ngala kanti laba abakhokheli bethu abanye babayiphethe abasisheni lutho bayihambela yona awunasefuna bafana ingaphi ngoba kwakuthiwa imfihlo nokuba nesibindi ungakhuluma zonke izinto lezi ibalulekile. Sasingakwazi ukuthi sigxekane, no, sasingakwazi ukuthi sigxekane. Sasingayikhuluma izinto zethu esigangeni zaziwe izitha nombani ngoba kwakukhona idiscipline lebisho umfana wasenkandla. Ingakho
kwahamba abelungu babona ukuthi ayikho lento khona basabene basiroba still ngoba bathola abantu impilo ezizobasiza kwasho ukuthi ayikapheli into ethu saphambili besingenaso esinye isizathu sokuthi sohlala sifele ngoba uNkulunkulu akasithandi uNkulunkulu wasenza sonke ngokufanayo wasishiya sinjalo kuwe mawungafuni ukuthi ube into engcwele ufuna ukuba into nje ngibona abanye abantu umuntu esephuzile engasazazi nokuthi uba negama lakhe kodwa ufuna ukuthi sabe nobashaya bashasa babulala abasazi akasabona emehlweni kodwa ngizama uku-emphasize into eyodwa ukuthi ukuthatha isinqumo sokuthi sijoyinele umkhonto sifuna ukukhulula izwe lakithi kufanele kube yinto eserious ayincane nje kufanele kube yinto nje kudlalwa ngayo sidlala ngayo kanjani yabona ngesinye isikhathi ukuze uthi hey ukufunda lokhu ngesinye isikhathi kuyinkinga whilst ubalulekile kodwa at the same time kuyinkinga khona kwesize just 1 year nenyanga akunjalo kodwa indlela esesiwakhe ngayo ngesitulo yamangazi ithuse izwe lonke by the way ayithusana nje South Africa kuphela ne-Africa the whole world at the same time senza into ongazange uyibone emlandweni wempi makuthiwa kuyaliwa abelungu benza izinto ezisheshayo lapho khona ukwazi ukukhuluma nomuntu umfonele manje ine-minute eseLondon akhulume nawe into ongaziyenzeka kanjani uyashaya hello sekushabelungu phela le phesheya seyifikile njalo and thina sihlupheka sinje we miss the real things lezi ebekade lensiza ukhuluma kufanele ukuthi sibe nenhlonipho whatever lezi zinto ezimnandi eziphuthukile esikhuluma ngazo manje senza yonke into manje yizo futhi esilimaza ngaso thina qobo kuhle kuba khona into ephakeme lapho kodwa uma umuntu ufanele ukuthi icabanga ukuyiphatha kanjani ngicabanga mhlawumbe bambalwa abantu abangathi abekho emagrupini bambalwa athandwa labo amagroup ethu but inkinga esibulala ngayo organization kulawo magroup mayibabo and then khuzeke ngeke nikhuzeke because angazi ukuthi where did we get ukuthi sizoba namagroup lapho sikhuluma khona ukuzondana nezimfihlo zethu zilalelwe yilo lonke izwe lethu bani ongaphika ukuthi akukho lokho sikwenzela if at all we want to liberate abantu abamnyama why in the war awukazi uthathe amacebo akho nezinto zakho zijene isitha sakho siyakwenza thina sonke kulelo kuzane ngikhuluma ngayo amagroup phikani manginjalo njena nayo yonke into le elalelwa izitha zethu sisazi nokuthi sicabangani senzani ngoba into zabo lezi bayazilalela siyezwana
I don't think we can remove singakhipha usulu lapho noMandela. Ithina nje simazi one by one. Ngoba asikho lapho sikwelinye izwe. I-civilization yabelungu esikhundleni ukuba thina siyisebenzise to help ourselves. Siyisebenzisa to help the enemy. Sure. Bazi yonke into ayikho into abangayazi sixoxa ngoba uyabona nje masisuka la. Hey, besilapha ya. Uyasithi Thixo waseChurch Box. Iphi revolution lapho? Iphi? Ithina sonke abahloniphayo nabangahloniphi. Lento yalezi zinto okukhulunywa ngazo into nje yakhiwe kodwa yalibulalizwe ibulala ithina ke manje. Athukana benzela lokho basha bavutile enemy yabhala njalo na amabusiness na ngeke umlungu enza lento siyenzayo because bayazi ukuthi bayimbija kufanele ukuthi bayiphathe kahle. Into zabelungu ziyasihlangisa noma sesiyayithola inkululeko bobe sebesazi mhlawumbe bobe sebesinikeza amakhonyana akangeke basho ukuthi yesibazi abantu abacabangayo. Kunento konje lapha bekuyizolo noma sekuseni namhlanje laba ababhalayo kimina awukhulumi nxamalala awukhulumi angikhulumi ngiyengale njalo because obengisenkantolo sengikhohlile besisenkantolo kunele nje lo lapha sehamba baphela nento zabo bangaphekwanga ngizuma ngalento nangale ngathi ngikhuluma angisile ukuzokhuluma ngiseqaleni mina lomfana angisho lutho. It's not my wish ukuthi ndokukhuluma nje nabantu abathanda ngithanda ukukhuluma nelokuzana Thixo ndifuna ukuzwakala kuqala abantu bayibhedele nje baphethe bafane nami ngeke silithole kanjalo izwe as a reality. It will take a long time because izinto zethu zoayingalithini ayikho engaziwa ilokuzana bathole phikana akakaphika bemnje why can't we stop those things? Sikhulume la kufanele sikhulume ezinye izinto ningi into ongayikhuluma thina sikhuluma lezi zethu ayikho into ezwa yithi ingaziwa sure ayikho phikani inezo ayikho kodwa sifuna izwe manje funa manje kodwa yithi funa sibuyisele emuva manje ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi singenza kanjani because nilikhuni ngoba ngihlakaniphile uma singaze sithi ayiphele leyo nto bangathi uyabona sihlanyela backward akunjalo thola kufanele if you're serious you must be serious. Ngemva kokuthi sesiqedile ungazenza lamagroup because nobody authorized ukuthi anizukhuluma kulabo ensebenza labo khuluma nje yonke South Africa ngaze yaqhamuka ngizwe sabotage basha bayazi ngamanye amagama lento esingene kuyo is a serious thing. Akuyona into yokuxabana, akuyona into yokuqoshelana, akuyona into yokubukisana, into yokuthi asikhulule umuntu omnyama. And if sifuna ukukhulula umuntu omnyama asibe serious.
ngiyajabula nje ukuthi silasi basibangaka okwasiqhamuke endaweni eningi udaba lolu ebekade ngingazubahela ngena ngoba ukusizana kwenye sibuzana sithini command ake ngixoxelele ka commander ngayixoxezini yazi ukuthi command isho ukuthini sonke siyalingana sonke we are the same akekho ophethe omunye siphathene sonke siyalingana leyo nto yenza ukuthi sibe weak singahloniphani because command ngidlula ngapha commander commander in the serious level is a military word. Commander umuntu commander ama forces a commander yena masikhulumela kakhuluma omunye umuntu sayifaka nokwaphela sasijayile samukuthi sisheshe sithathe umbuso manje sihleli nama-10 as a result uyasihleli ukuthiwa imlokhuzana elinganayo parallel iyo leyo because umuthi nokukhethwe mina ukuthi ngiphethe navela ikhethela abantu ababo niyalingana musi commander no command. What's the problem? Ngenhlanhla ngiyanazisa nina sesiyixoxile siyayiqeda yonke lo comrade akho comrade siye kwenza lento siyenza ngoba ayisizi nalutho so ilungisa nje yonke kahle so imemezela iphakathi nendawo siyayilungisa ukuthi izinto zizolunga kuze sihloniphane. That's why ukuhloniphana kungekho Committee ngcono nami ngcono ngizo commander sonke. Yeah, so commander, what's wrong? Good morning, commander. Good morning, commander. The other would show another thing. Issue which you cabanga with, we are very slow. We are not sitting like the two old men when we were banned. What must we do? The time for to take up arms has come. And they were ready to convince others. Baba convinced us sufficiently. What they were thinking leaders. And I'm very happy with an intolerant leader. But I'm saying this because in Funa, Tabang and Tina as we call those. Again, Lalele, Baguni in God. Baguni. What is it of us in Parliament, Robani? Honorable. Oh, the honorable. Abbas to Mazile, Abbas Pokile, my babu. Uchenda mwaikuza. Kule nkulu, hayi kule ncane isiphoxa ngobayo nawo encane esina. Inezinkinga zakodwa le nkulu. Awu. Yeheni. Sebekhuluma lapha. Thina silindele ukuthi basitshele isifulani la siya khona. Phakubhizi bayacabanga. Bathiwa bebo nanku umhlolo. Kwavuka ngelinye isonto ngisazi liphi kukhulunywa ngathi ubi baya kulalana. Sino waniyenda sikenze lutho. And ngiyazi ukuthi one of the problems yiphi. Sifake abantu abasebancane lapha youth. Angisho ukuthi yona uhluphayo but yashupha. It's natural. It's natural kubantu abancane ukuthi basebenze ingqondo bayivule bese konke bona khuluma noma yini.
Ingakho kufuna ukuthi balalele abantu abadala. Ingakho kufanele ukuthi abantu abadala bakwazi ukudila nabo ukuthi thulani anikazi lutho. Ungathi ungakahlanganiswa nenyoka nje emgwaqweni. Musu uzokwenza into enzima. Mina-ke ziyangihlupha lezi zinto ngathula ngalala busuku bonke ngithi so isintu sibe siphi la. Why kungabonakala ukuthi nansi le party efuna ukuthatha izwe kunqonywe ukuthi hayi uyabona indlela yenza ngayo hayi khona. Part of the thing ilebe ngisho le imqongo lekukhulunywa ngayo because abantu abakwazi ukuthula bakhulume izimfihlo zabo. Ezinye ilokuzana inhlangano neyinganyana nekubuza ukuthi bake baxabana okanye bakhuluma bathule kuthethwa. Thina ukuthi asibaningi zothatha izwe khona manje yithi we spend more time sithukana senza yonke inhlobo yento akumnandi kubuhlungu bafowethu. If at all we said we want to take the country, the focus here should be there. Ayingabe into enencane. Laba abanye basebancane babangane ukuhlakanipheka kakhulu tshena whatever. Akusona isikhathi salokho. Isikhathi salokho siyofika sesikhululekile. Iningi kabi izinto kufanele sizenze. Uma sesithathizwe kufanele sishintshe. Dramatically. Not kancane. Shintsha imithetho sishintshe impela. Akwazi ukuthi ungahamba idiamond ebisibhekile nezinye izinto ezimbuwa phansi zethu sithathwa belungu bayaceba le patient asukwazi we are helpless. Noma sithi sithatha umbuso uthathwa abantu bakithi bathengiwe abanye babo impimbi bahamba nabelungu. Mkhulu kabi into kufanele silungisele abantu bakithi bahlupheka abantu bakithi bahlupheka ngempela ayena. Uma silibele thina ukubanga soda siba ngobani bangobani bengeke siyobasiza nini labantu asazi nathi kulungile kake ngiyeke lezi ndaba kodwa ngithi angiyithinde ngoba siphelele akukho lokuzana sithi nokwenze lokuzana njengenkulu committee High Command. Akukhulume High Command kuphela. Ngimenhlana kwasonke sikhulume nje kahle. Uma sinesazela soyilungisa lento. Uma sinesazela sizoyeka ukuxoxa imfihlo zethu sizimboze okanye sizivule ebantwini. Ngoba kusho ukuthi phela ucomrade wakho lo muntu ucomrade awunandaba naye utshena into ethandayo ushonele. Kusho ukuthi ngamagama sikhona nje. Uyabona nje uma ungabuza ukuthi njengoba kunje sokusele manje lokuzana lolu khetho lizayo. Siyalithatha ngempela kodwa. Abanye abantu sebeyalandula. Kona sebeqala ukulandula ayikho lento. Yenziwa bani yithi. Athi ke sawenza ama mistake sithatha umuntu simbone egqoke kahle kanti kinga nje ongazi ukuthi kulungile ngiyeke le ndaba kodwa ngifuna ukuthi ihlale thina to join umkhonto wesizwe to liberate our people who have suffered for centuries is not a small matter. It's not a small matter to play about. It's a serious matter. Thina sithathe isifungo sokukhulula abantu bakithi. That must be seen in our action, in the manner in which we work together to liberate this country. We can do it faster, but we can also take a lot of time if we are not serious. Khona abantu ngathi babulawa ngey'khulu. Engathi babulawa ngomthakathi wahamba.
uyashala ezulwini nawe uyashala emhlabeni. Into engathi shu uma sisheshisa siwina ayikho into engeke siyithole ngale mawufuna ukuba ilokhuzana ibhanoyi oba ibhanoyi beyonke into. So bese siqedile phela sesiphethe yonke into sekuyethu thina sibambezela lokho. Kukhona abanye abangafuni sihambe ngoba bafuna ukubeka imali beningi akazoyenzani. Uyazi kukhona abathengwana namhlanje basa-recruit. Yabona uma senengirecruit mhlawumbe ngazi ukuthi bengirecruit ngizothi sengirecruitile ngafika mina legayini bafowethu nodadewethu ngirecruitiwe ngiyahlambuluka. Ngiyahlambuluka please. Ngasho njalo ngiyahlambuluka ngirecruite usibani bani. Yena lo manje ngibulaleni fine. Kalula nje. Kukhona ababulala abantu bakubo ngoba besaba ukuthi bavele ukuthi bayizimpilo. Akuyona indaba yethu leyo thina senze lento yethu. Ziningi izinto esesikhulume ngazo. Sithe sifuna amakhosi abuyela phathizwe. Akukhona ukudlala lokho. It's a serious matter. Siyayikhuluma nje leyo nto usuku nemini so that onke umuntu azi ukuthi yini lesifunayo. Sijike sifuna ukubitiza nezinye izinto siyeke izinto okufanele ukuthi abantu babone ukuthi hey laba bazoyiletha inkululeko. Sihlupheka kathi sikhazi inhlupheko zabo. You can go to everywhere uhambe ngothuke kusukela phansi zokuphansi kwakhiwe yonke indawo kwashona ezansi. Akukho ngisho lento eyonesi kuthiwa esibhedlela nasona esisincane. Asakhe ngisho lampilo nalapho esiqhamuka khona. Ngisho abantu bethu okuthiwa bakulelo kuzana kuthiwa yini konje lokusoya kukho ukhethweni ngokushesha. Local government. Do you know that many of our people who are in local governments, majority, they don't talk about their places in the homes. Land kuchena khona. Bonke bakhuluma ngezinto zabelungu. Emzini abelungu. You go to every other rural area. They don't think you can tar the roads. Let's get them in yabantu. According to our baxoxa ngezinto zamadolobheni only. Yeah. And it's a fact. Abanye mntaza suke drop fine unankinga nakho. Kodwa inkinga ukuthi uma ungazange ubheke kahle ohlala edolobheni ubuso unemali yonke musugugilizwe oluphesheni abantwana bakho sebashada beshona ngale awuhlupheki uyikhehla maye babo utshenda ungeke uzame lapha singakhokhi khona lapho kufanele ukuthi ngabe siyakha sibeke izibhedlela zethu sibeke yonke into sihlale lapha sakha amafeme ethu lapha asikwenzi lokho. We look funny at the time of civilization, but we do look funny. Nasemakhaya kungono manje sesiqale ukwakha nasemakhaya kodwa sihamba phi itshanini enhlabathini. Into esingathi kokulaba esikade sikhuluma ngabo lapho nje kuthiwa khona umuzi libe khona intiyele liyakhona. Why? Ngoba kubelungu njalo. Why not us? So yenza lento nto masibhizi sikhwebana so hluphe kunomphela Nkosi yami kulungile emandla enkosi leli zansizwa kuthiwa nobani do or die. These comrades, just a short story. These comrades, amaguerrilla, sasisonke lehluphekile.
kwasekuthiwa ke sesiyakhuleka kusabuya sabalapha ekhaya. Ukuhamba kwesikhathi abaholi be-ANC bayithelisa nje i-ANC sibhekile bayishintsha yaba yenye into. So that's why I always call it is ubantu mfophethe igama lakho sengikhohlile. Ramaphosa ANC le ekhona le ngatishu. It was in the situation of that nature that this name emerged. Kanjani because besingatholanga nabantu bakahulumeni nami ingedwa nje. Sibani izinto. Manje ngoba ngiyazi ukuthi ngajoyinelani ngathatha isifungo esingeke ngiphinde ngithi ngiyasusa ngasithatha ukuthi uma kufanele ukuthi ngife angife kufela abantu bakithi at least ngofika naNkulunkulu ngichazile engqondweni wami ukuthi bengizama ukuthi kuhlulwa amandla ngithi awuthumele indilo zakho-ke suke ziba shane mfama bonke. Ngenkathi kufuneke ngiyoboshwa ngingenzeli lutho tu ngoba kuphela ngithe kubameli bebheda bengenza umsebenzi wababawunikiwe ngathi ngeke ngiye lapho bengibeka icala impela ngabatshela ngathi angizi ngenzele emthandayo ngangishilo ngishona ngelinye ilanga if anyone wenza into wrong like mina ngeke ngithi senzwe inkuleko ngenza imihlobo yento le sekuzodlala abantu. Okwakudabukisa kakhulu kwakuwumama lo ekhe besigwebo abantu sibathemba ukuthi ayike ibona abawusho kahle bedudana nje nabonke belapha ngabona ukuthi lento lokulila mina ngizubuya lapho ngabatshela futhi angizange bafihle ngingalithetha lo cala ngeke ngize bathukuthela bakhohlwa ukuthi umthetho uhamba kanjani bamfaka ejele ngingenzanga ukwenzeke lutho. Lezi insizwa ke sisuka kude nazo not nje ngaphandle phela mase sila uma ngiqala ukuthi ngeke ngife ngazange ngishintshe leSouth Africa ngingcono ngifele khona. Ngakhuluma nama-comrade amaningi hayi maningi ambalwa ukhuluma nabo ukuthi madoda uyabona impimpi zisiphethe asibuyisizwe ngabona ukuthi hayi uma ngikhuluma namabandla siyezwana kuyonakho no ayilungile lento angiyeke nje bese ngiyayidudula ngedwa kodwa ngilokhu ngiconsult nama-comrade esikwazi ukukhuluma siconsulte nabo bengiyawo umcomrade lohlezi lophethe lesifundazwe salamanje abantu okukhuluma nabo wazi ukuthi uma ukhulume nabo you can argue, you can disagree, but akekho umuntu wesithathu ozokwazi. Uyabona nje ucomrade Mkhulu is one of the people esaxoxa ekuqaleni saxoxa kwazobhala document awufundela zona uyabona ayifunda futhi safunda siyaxoxa and deliberately kwakufanele ukuthi senze into efuna thina bahlala lapha ugogo bahamba ngisho ingane zakhe bamshiya wahlala nje ugogo wathola wathi ngitshena nje into engaziwa ngenkathi ngibona ukuthi eyikubi la kufuneka abantu manje bakulula ukuthi ngihlangane nayo indoda isikhathi sishayile azange zihluke kodwa ngoba uqhapheshe le politician wathi yena
ufuna ukubatshela mina ukuthi ngihambelana ngisho nayifunda incwadi ayibhala wakhongolose bayokhuluma namawobomvu amagomanisi watshela ngihamba manje. That is politics everything. Abezwanga nje ngendaba ngoba ngabona ukuthi la ngoba abantu bathanda ukuba sengifuna umuntu manje uzothi mayikhona akekho ozombangisa ngoba akekho ongabangisa lensizwe kanti nami ngifuna ukuthi ngiphathe isifundazwe no ngoba ngangibona ukuthi ololo kuzimalanga bajoba ngenza nje example eyodwa ngayakuyena akhuluma some comrades belokuza ngeSNK ngapha ayikho lapho ngazange ngikhuluma khona ngisho eCape Town eMakhaladi because ngangithi the time has come for us to change ukuthi la emhlabeni. It is in our hands. Osumkhumbulile but nathi mase ngibona ukuthi no angifuni ukuphela isikhathi ngifuna sisheshe sifike lapha base ngithinta lezi insizwe zingakabi nalo leli gama ayihlanganisa ngoba ngiyabathemba ngiyabazi sadlule emzimeni nazo ngiyazi ukuthi azisabutho ngiyazi futhi ukuthi sizozwa zinayipolitiki sayinika ithuba lokuyixoxa indaba lokuhamba sayishayisa phansi akubona kodwa lathola nabanye kwezinye indawo khona ngimayithuma ngisho eMozambique nakwezinye indawo nase-Afrika ungazi umuntu nje kodwa ngase ngithe sifike kwamnqamula juqu uma ke sengidibana nale nkinga lokuzana sebehla beza lapha njengoba kade ichaza loba bebeyichazela kwakungemnandi kwakungelula bafika bahlala lapha sahlala nabo ngasho nami ngathi ayikhona lezi insizwe lezi ngofika nasezulwini uma kuhleziwe abanye behlezi le kude ngoba sibaningi ngiyothi abakhushule abantu abazohlala eduze kaNkulunkulu senza lukhulu na ngaya kubona ngoba ngibazi ngibathemba ayikuthi ngingabathemba abanye babekude abanye ngakhuluma nabo kakhulu particularly from the Eastern Cape kodwa mase kufika isikhathi angibonanga ukuthi kufanele ukuthi ngibeke bona phambili babe ubani kuthiwa ubani abantu abakhulu that no funa babe la because amasosha la uma izinto seyihlupha ngeke basuke lapha befaka into ezicabacaba kuthiwa bayolwini funeke baphumela umsebenzi wakho umsebenzi we-MK from the beginning to now was to fight and liberate our people. It was not to fight for positions. No. Fight to liberate Mdomyam. They believe in it. Sasebenza. Galekati ukamgalele gama. It was as a result of them saying we are here to defend our comrade. Baba ngabehlala phana ungazi ukuthi kazi badlani bantwana babantu. Social kazi lithi ngilambile. Babamba ngishinyo kwamasekuku bayose bayidla baqhubeke balo. Abanye abantu ungababoni nje. Phela. Wasekuqhamuka lokhu ukuthi they've taken a decision njengoba lo comrade abesola ukuthi we are going to defend our comrade. Come what may. They were ready as they are now.
satholana sezwana kahle ngasho ngathi akuseyizwe izansizwe ezazilisi kwafika isikhathi ke sokubabhizi kakhulu aqhubeka besebenza bakhona into abangayithandi bangayithandi izenzekayo babona nami ukuthi no nami sengathi ngiyamosha manje bizi ngalomkhathi ngihlengeyuka ngishona le enye yalezi insizwa ithukuthele yabhala incwadi ngeke ngilishe igama idisbanda i-structure esakhiwe abaho babhala incwadi uma nonke ufaka abanye ngaze ngahleka nosihlekisana naye ukuthi mfana kithi wayenza indaba. But that tells you how serious they are to liberate this country. They took a decision that they were ready to die. Ngisho lokhu ngakho ngoba abakaze bangiphoxa. Ayikho indawo abangayihambanga la singakenzi lezi izinto zethu manje sesinazo zonke. Ayikho indawo abangayihambanga, and I trust them. They trust me too. Bayazi ukuthi mina I'm ready to die anytime as they are. Because sakha umbutho omkhulu ubalekile ukuthi bonke abantu baparticipate endaweni ezahlukahlukene, but kwaqala bangena iy'nkinga, baqala kungena iy'nkinga mase sibaningi. Bathukuthela babaganonwana benza izinto manje singakayixoxi njengale kade ngisho nje. Ngathukuthela ngathi yabona bazophuma egiyeni namemezela ngathi baganga laba lento kalokuzana le ababizwa ngayo kufanele isusweke manje ngoba baganga. That tells you how honest we are between us. Ngeke ngibancenge uma benza into wrong ngoba ngathi benza into wrong akwenziwa lokho. Ake ngabayeka nesikhashana bedumele ukuthi ngathi ligama liphelele. But ngaselithi ungasengibena isihlanganeni madoda ngathi ngangithukuthele ngoba ngabona ngathi khona into engenizwenizwe ngiphecelele. Leli gama lisela soze liphele ukuze libalulekile lapha manje besihlangane nabo owethu umhlangano sithi kulo mbutho wethu there are many things that are wrong. Many things. Sithatha isinqumo sinabo manje sohlala phansi sixoxe kabusha ngoba ngiyabathemba ngase ngithe abayeke ukuhamba kuzo zonke indawo ngiyabavulela manje ngoba ngifuna bancane lokuthola bancane lokuthola sinabo yabantu abenza nje abanye bayedelela nje ngizoxoxa nabo manje sakhe lokuzana iplan. How do we make this organization what it is supposed to be? Bazothola nabanye abafana nabo kwezinye indawo so that siqinise ukuthi lo mbutho ube lento esifunayo. Baningi abantu abenza umathanda akufuneki lo asidlali ngifuna nazi nabazokwazi ukuthi laba ngale kwenye group nabazoyiletha eceleni manje iseceleni nje yenzokunye ngoba phela sithi ngiyazi le bafuneka siyithathe sibeke makukhona abayigidlizayo so bayeka nje sibashiye nomfu ngaphandle uma bezivimbela ke so bashaya ifuba
ngeke ngizandla ngifwe suka ngifuna nikwazi manje babona benza izinto bekhuza beqoqa nazi ukuthi ibandla lami engifuna ukuthi lenze umsebenzi walo manje uqonde le organization ngoba igwegwile kwezinye indawo lokho ndithi ngqo funa nje nikwazi lokho asizi kuyimemezela nimemezela nje ngoba sibancane bafuna yonke indawo baqondise bathi thuli okuhluphayo bafike kuye eduze uma ihlupha bamngene isifuba wenza siyezwana ngoba i-belief yethu nabo when we're working together kumnyama we're saying we want to have a free South Africa and will never allow abantu abazo disturba leyo nto singaxabana nje uxabana phela njendaba nayibuzana akubona kodwa bala bakhona kwezinye indawo engakhuluma nabo sayilungisa lento. After all, it was our duty as freedom fighters to ensure that we come to the final country yethu. Asasela soni manje ngizofisa abantu bakutoshe nawo nabangani babo lezi maceleni ibe strong lento yombutho wethu wamasosha ingabi weak. They can talk very rough with you love but bayilungela abantu benkosi. Ingakho nje uma becela ukuthi kube khona lo msebenzi ngithe makucela bona kucela mina ngathi noma kanjani uzoba khona ongizona bengizodayisa inkomo zami zonke ukuba bengekho lutho uma kuyibo ngiyafisa ukuthi lokho kwenzekela ikakhulukazi ubafowethu nodadewethu abadlala ugalofu nenza into ebaluleke ngendlela esimanga engifisa ukuthi nakusasa ningesabi uma kukhona ithuba lokusiza lezi nsizwa. Enye yezinto abafuna ukuthi bathole imali uqhuba umsebenzi wombutho ukuthi lezi zinto esizixoxayo nabo zenzeke ngoba isinayo imali. Uma nje ningalokhu njalo nisidabukele nje ukuthi awubantu njengoba kunje please ake sikwenze lokho abanemali bangaze balindele ukuba kube khona lokho. Uma nje bengathi hayi sifuna nje sikhwamane esincane nje salabafana bese lokhu siphosa nje okuncane odingayo ukuze bakwazi ukuqhubeka umsebenzi wabo bayadinga. Ngithe kubona ngizoke ngihamba amazwe ngifuna imali yabo nje not yomkono yabo nje ngoba kufanele ukuthi lo mbutho wethu sufake endleleni ube yilento esifunayo ungabi into efuna ama-individuals ufunwe yithi and sizokwenza ke lokho. Soqoqa nabanye this time ababekade bekhulumela enzazi nabathi sebegugile akugugwa la awuyisosha forever akugugwa. Kodwa ngiyanibonga bafowethu nonke nje bonga wonke umuntu okhona la kakhulukazi osomabhizinisi nenza into enhle kabi ebonakala ukuthi la yithi la siyahamba siyaphambili sikwazi ungafiki la siyakhona. Siyahlupheka namhlanje sinabo abangani ngaphandle abazokwazi ukusincedisa nabo bafake imali encane kodwa ekwazi ukuza kalula ikakhulukazi ngoba ngisho abangani bethu ngaphandle nabo bavula amehlo kwenzekani ababengazi ukuthi lento izophumelela noma kuzokwenza kanjani. Manje bantu bancibika bayaqhamuka ngemoloto siyalizwa ukuthi impela lenza kakhulu wozani phela soxoxa
akusafani ukuthi ngaleya ngathi besho ukuthi ngololo bazodutshulwane la ngoba into esayenza nesihle so nesihle futhi sisebenzisa into eyodwa nje balekile ukuthi kunalento okuthiwa i-majority rule yabona lapho sinekwe esandleni ukuthatha izwe lethu kodwa ke thina abantu sikubona lokho uma nje sonke sikubona kulamanga okuzanezayo siliphethe izwe uma sesiliphethe nobona umhlophe akekho umuntu ohlupheka eSouth Africa sinayo yonke into la eyondla ngisho ifike ezingaphila so ngiyabonga kakhulu ngiyaxolisa ukuthi sengithatha isikhathi seneside ngithena nje ngoba naku sibaningi siqhamuke endaweni ezahlukene ake ngichaze nje izinto ezingikhathazayo angichazanga zonke chaze nje zambalwa ngifisa ukuthi sazi ukuthi akukhona ukujabula kodwa sinakho uma singakwazi ukondla inhlangano yethu siyikhulise ikhulula abantu phela kusho ukuthi siyafeyila kulokho ebesithe siyakufuna mhlawumbe asiyikhuluma politics ngokwanele njengoba sizokwenza lokhu manje sizokhulisa i-political education kithina sonke nami nje ngiyayifuna ukuyifunda ngoba ngafunda kakhulu uma singayenzi sizolokhu senza izinto eziphumeleleni kanti kushoda ulwazi kufanele ke sazi ukuthi senzani lokho engikushilo ningakuthathi kancane kwamagroup ningakuthathi kancane kwamagroup siyethukana lapha sikhiphe imfihlo lapha kodwa sonke siyazi ukuthi le nto iyalalela so everybody is listening ayikho enye ilokhuzana enhlangano sengengayizwa efana nathi ngizocela impela ngifuna ukuyigcizelela le ake nicabangisise ukuthi sizokwenza kanjani ukuze sibe inhlangano ehloniphekile inhlangano ezokhulula umuntu omnyama ithemba labantu base-South Africa lethini kube kufanele kuba sibambe endaweni yokhokho bethu akuyona into yazenzakalela into eyaqatshangwa into esanikezwa yona abadala asukwazi ukulibazisa isikhathi sokufika la siyakhona asishesheni ngethemba sisonke ngoba kuhle ngiyayifuna ukusapota lento yaleli bandla kufanele ube into eyozokwenzeka nje mhlawumbe yeli ingapheli iyasiza futhi ngoba sikwazi nokuhlangana sazana asukwazi ukuba umbuso okanye inhlangano enkulu ethembeke kangaka kodwa sazana nathi nje ngoba sihlangana nje kanje kusho lukhulu ngelinye ilanga ngeke kusaba wekuthiwani hayi leke yabona ngisho le mali yemali sisobe sisithi nje not less than 10 masibona yabona kakhulu egwilini not less than 10 something angisho ukuthi kodwa ngoba sifuna ukuba nemali senze konke esikwazi ukwenza ukuthi sithole izwe lethu finish ngale siyobusa akusekho kude eqinisweni uma sifuna we can reach the destination tomorrow if we want. Thank you very much. Ngiyabonga sengibasela kakhulu ukufanele kodwa. Thank you.